madoda bani. Lovuma lovume esizweni. Sikhathi semhlabeni sikhahlala nyolodela mzimba kaba kamdaphuzane madoda. Kusina madoda abumala ngashona la ngeninzi nenyakatho madoda. Bonke abantu abahluphekile bonke abantu abafuna usizo madoda. Siyababiza ke mdiki babo madoda bangene phakathi kwekhaya madoda bathatha izinto zokuphila. Holo mfana hlanga bathakathi kuswakele bokhokho kuswakele bomkhulu. Siyakhuleka lo khuluma ngokuyi baba kamakhulumane phela. Umenzi wezinto uDokotela Amen. Kusile madoda sebabiza amagumbo banomhlaba. Bantu balanda madoda basobabhizinisi madoda bafuna ithwalo madoda babuye bangene phakathi kwelikhaya madoda sibanikeza izinto zokuphila madoda. Kusile. Bantu balanda madoda abumala ngashona la nganisi nenyakatho. Lo khuluma uye uDokotela Amen umthakathi wendaba phansi kamhlabeli nganezweni labathakathi. Bonke abantu abafuna usizo bonke abantu abahluphekile madoda nazi inamba madoda sebayakhuluma nami madoda bafika la ekhaya madoda bathatha izinto zabo bahamba bayophila kahle lemndeni yabo. La ekhaya ngiqosha indlala la ekhaya ngiqosha inhlupheko la ekhaya nginikeza abantu amandla. Bonke abantu abafuna amandla bonke abantu abafuna usizo. Nawo madoda endlela madoda njengoba sigibela ku-2026 madoda abafika abantu balanda izinto zabo. Azi inamba zami kulungile.